Kanasi. Siyaphila baba unjani? That's why you work with a bed. Ayimthola. Chaba kadbani. Uyaphila. Uhlekani phela. Uhlekani sibadala silalele. Sesiyolalela wena uhleka. Hayi kahleni ike yodwa. Ngifuna ukukhuluma manje. Vele ngifela ukuhlekwa yabani. Hleka uqede. Usicela ubuza Zikode. Useyinkatha. Hayi mina nguzikode nje. Yebo siyakwazi uZikode. Sigcine sikubona uyinkatha. Sakubona uRebecca ingane kaRebecca ucula. Sabo uyini? Hayi mina nguzikode ngisilutho. Hayi uyinkatha. Yini ekuhlulile enkatheni manje? Hayi angihlula ngalutho enkatheni. Mina nguzikode nje angihlula ayekho into engidlulile. Ngiyuzikode nje. Yini yakukhipha emkhontweni wesizwe? Okay, ngabe yona into ngibuza yona ke leyo from the start. Yazi mina ngakhishwa yini emkhontweni bafowethu ngitshele nje iqiniso ke namhlanje. Dala ngiwenza ama video mhlamba wafika kunini. Uyabona bafowethu asilikhulumeni iqiniso. Ngiyayibonga le platform. Ngicela ukwangikhiphi ngisakhuluma. Dr. Khehlelezi. Angimkhipha umuntu mawungathuka inhlamba ngizokukhipha mawungayithukanga ngeke. Ngeke ngithi unhlamba. Uyabona mina mfowethu into eyangikhipha ku-MK. First of all, kune event esasiyihlela nawe Khehlelezi eyayilanda i-membership iletha kwi-MK. It was last year May, yayizoba ngoMay, and i-poster yakhona sayenza kwaku-February, early February. No one was giving us an attention emkhontweni wonke. Kodwa abekho abantu, abukho ubuholi esasingakokodi kubona sibatshela ukuthi ke na siletha i-membership ewu-3,000 enhlanganweni. Sicela ukuthi ke na nisichase lapho engizosichasa khona. First of all kudingeka i-venue. Second kudingeka ukuthi ke na i-catering ukuthi abantu bazodlala. Zonke lezo zinto lezo. First of all abantu badinga izikipa. Labantu babe-3,000. Kumele ukuthi sibanikeze izikipa eziwu-3,000 labantu ongaphezulu kwazo. I was the one owayela eGauteng owayemobilizer leyo event leyo and owayeorganizer leyo event leyo. Nise KZN Dr. Khehlelezi wongifonela njalo ukuthi Zikode kushodaphi. Zikode kushodaphi silungise. We understand? Ngutshela kuningi even i-transport Khehlelezi ekwakumele ukuthi ke na iqoqa abantu from eSedibeng, ekuruleni, eTshwane, Johannesburg, konke leyo nto leyo yayiphuma ezandleni zethu ukuthi abantu bazodla. Even wena Dr. Khehlelezi wena owawungqongqoza kosomabhizinisi ubacela ubuye ungitshela ukuthi Zikode ngifike ngahlanganisa kanje. Wena bafethu lapho nihlanganisana eGoli nathi siqhamuke nathi sihlanganisile. I-leadership ye-province ingasazi nokuthi siyini ngaleso sikhathi. I-leadership ye-national ingasazi nokuthi siyini ngaleso sikhathi. The day ngakusasa kuzoba ne-event yokuzosayina i-membership. Dr. Khehlelezi ngazi ukuthi ubaba wamconvince ngaliphi. Waconvince ubaba ukuthi akenze ivideo. Ngangiqala ukubona uZuma mina enza ivideo ebamba ifoni kanje esesiwazini ethi kusasa ngizobe ngiseJabavo. uDr. Khehlelezi ungibizile kune membership esizoyamukela lapha eJabavo. You understand? That was my first time. You are the only one owakwazi ukuconvince ubaba. And nami ngakubuza ngathi Dr. Khehlelezi umconvince kanjani ubaba? Wathi ke na ubaba bekhala ngenetwork ngamcela ngathi baba ngiyacela ngicela kwenza ivideo. Wayenza ivideo.
yabona bathi yabona ubuholi be-province nobuholi be-national bathi bengabona leyo video aqala ama-calls angena kuthina. We've been 3 months si-organizer i-event yesiyabalanda, you understand? Akekho noyedwa wayebamba ama-calls ethu, you understand? Skase kufonwa wawungazi. Remember Dr. Kihlelezi wawuhambile uyokokoda kulokunzana ku Mary Pad eMpumalanga, wakunikeza uMary Pad inkomo